Ngiyazi ukuthi ke sekunendawo la osizwa khona kwashaya kwacima isiphi isibhedlela osihambayo manje uyalithola yini usizo na? Isibhedlela ngisihambayo njengamanje iNkosi Albert Buthuli. Hayi usizo ngiyalithola futhi nabantu abangisizayo basebenza kahle kakhulu. Absolutely. Kakhulu. Futhi nje kulolu hlelo sithi mbonge esaphila sithi uthi enkosi ungasho konke enkosi ngiyabonga. Ngiyasho ngempela ngithi enkosi so sister Mkhize nje lapha. Absolutely. Abakhona lapha eAlbert Buthuli. Yes. Basebenza ngendlela emangalisayo. Yeah. Nanokuthi ubona ungena nokuthi unjani right nje umuntu bayaphila ngiyababonga kakhulu. Ngike ngezwe uthi ngathi kunemshini eningena kuyo lapha na i-microwave ungathi uyangena uyipheke lapha phakathi kwakwasha kwacima ijeni enjani indlela enjani mawungasithatha nje usibeke kancane. Ya ukhona umshini esingena kuona lo okuthiwa iradiation umshini weradiation. Yeah. Umshini nje kuyangeneka ayikho into ebuhlungu. Okay. Kuphela ukuthi kuyezwakala ukuthi ikhona into eyenzakala kuona emzimbeni. Yeah. Ngoba vele okanye kanti efanele silindele ukuthi ngithi mina iva likhishwa ngelinye ilivu. Ngoba ukhona unomehluko uyangena awayi ukuthi uyashiswa. Uyakuzwa ukushisa sosikhala kodwa mase uphumile kuona. Uma ngase uzo omunye umuntu exoxa ungazobaleka ukuthi hayi ngiyaphuma manje ngiyabaleka. Ngiyaphila nje noma ngibona nami ngiyaphila akukho lenkinga khona. Futhi akukho la ngithi mangibuka ngisolo ukuthi hayi ngeke uze ungibone. Siyakhala. Hayi ke mhlambe ke sengathi ke umlayezo wakho ongawudlulisa kumuntu manje oje hayi mina ngene ngiyoze ngibone ngodokotela ongafuni ukuyohlola ongafuni ukwenzani. Kungathini umyalezo wakho? Kubalekile kakhulu ukuthi sisondele kodokotela. Kubalekile nje ngoba lento ayikho lula yona ngifuna ukuqamba abantu. Kopha kuzoba lula ngoba besheshe siyithole bese kuyasizakala ukuthi uma ulapha into sokwazi ukuthi ulapha ini. Yes. Ulokhana ulapha enye into mhlawumbe ulapha into errong mina singejabula kakhulu manje ukuthi sengiyazi ukuthi yini manje into engibhekene nayo. Asibhekane nawo le mpi sizoqhotshwa. Umlayezo ufisa ukudlulisa kubantu kulesikhathi esibhekene naso. Ngiyabonga kakhulu ithuba engitholile ukuthi ngikhulume ngalesi sifo. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu ozwayo ukuthi khona into ekhona nanokuthi njobe shilo ngqongqosho ukuthi ongenani ngonyaka uhambe uye esibhedlela washe emtholampilo uzicheck nje ukuthi ngabe kukhona kungazi ukuthi isifo sidlandlabaleka kakhulu emzimbeni. Ngiyabonga kakhulu.